Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kubulawe abayishumi Emgungundlovu, kanti amakhosi achitha Elengonyama Trust. Baphumele obala ngenkinga yokudla ezikoleni. Lezi zindaba ze1KZNTV uzifundelwa ke nguSiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uhlalelo ovalweni umphakathi wasembali Emgungundlovu maphakathi nalesifundazwe kulandela ke isehlakalo sokudutshulwa kubulawe ngesihluku amalunga ali10 omndeni owodwa embali 14 entathakusaya namhlanje. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke ubhekicele uhambele indawo yesigameko. Uphinde waya kwesinye isigameko bude buduze kunakulesi nokuyilapho ke okuzwakale khona qhuma izibhamu ngesikhathi ithimba linkanise ngaphandle kwakuleli ikhaya. Sithanda ukuxwayisa mbukeli ngemfanekiso elandelayo kulolu daba ingahle inyantise igazi. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke ubhekicele uqinisekise isigameko sokugasela kudutshulwe amalunga ayishumi omndeni. Embali la kwenzeke khona inhlekelele ukuthi abantu abawu10 bashonile. But okwenza kube buhlungu kakhulu ukuthi abantu kulabantu abawu10 abashonile abawu7 abantu besifazane. Kwenza kube buhlungu kakhulu. Omncane kunabo bonke uno13, omdala uno63. Osondelene nomndeni wakwamemela uthe kwabashonile bekhona besifazana ababili abebeyizintombi kuleli ikhaya. Bangenile bathi bamaphoyisa bazofuna ibhamu lekhaya. So uthe umfana lo bavulelile esathi ubhekele base bamdubula la ngemuva esiphundu. Yebo. Base beqhubeka bedubula ke baze badubula nasendlini enkulu. Mechaza yena ngokwakhe uthi bangenile ngale nkathi bedubula wangena phansi kombhede ukuthi ke vele ugesi ubungekho ngaleso sikhathi wangena phansi kombhede so wasinda kanjalo ke ngokuchaza kwakhe. Umndebele uthe basola ingxabano endala. Lento yona isuka kude kakhulu emuva kwaba nenkinga nomfana lekhaya okwathiwa wayintshontshile so kwavulwa icase. Mevulwa icase engathi konke lokho kwenzakala kusukela lapho kwasekulimala ubaba emva lokho njengoba manje beqhubeka belimala angeke size siqonde kahle ukuthi kwenzakalani kodwa sisole ngathi kuumsuka wayo yonke leyo nto njengoba sekufika kubezoqedelwa kanje. Kanti ngonyaka owedlule kwadutshulwa kwabulawa ubaba wekhaya eMinika ba. Sishaqekile sonke sumphathi nje sithukile siphatheke kabi ngoba nasekuqaleni vele kwakhamba kwakhe ubaba nje akuzange kube kuhle. Ube umuntu vele ube usizo nasemphakathini noma kade ukhona ke izinto ade beyikhuluma abantu ezibhedayo besike sisho kwabanye ukuthi hayi azikho lezi zinto ezikhulunywayo abantu sebezakhela izitori nje ezikekho. Ucele uthi amaphoyisa athole umbiko ngabasolwa kuthiwa basendlini eseduze nesigameko. Basendlini ethile la behleli khona ukuwashwa ngemithi yenyanga. Amaphoyisa aphuthuma khona bese kukhanya eminyango. Abafica bememinyango labantu maye bebona amaphoyisa bavulela umlilo ngenhlamvu. Amaphoyisa aphendula ke wafa umuntu oyedwa okubonakala ukuthi uyena Bhongoza ngoba bese kunesikhathi amaphoyisa emfuna angilazi igama lakhe ngempela kodwa igama dume ngaloSores. Omunye walimala wathathwa siwe esibhedlela uboshiwe, omunye waboshwa usezandleni zamaphoyisa ngalamelanga, omunye ubalekile kodwa igama lobalekile negama lenyanga liyaziwa amaphoyisa kuzofanele asitholele bona. Kodwa ngokweinformation esinayo abantu ababodwa laba batholwa amaphoyisa ngalezansi nabagilele emkhubani. Ucele uthe isiteshi samaphoyisa ePhilisileya sinendawo enkulu esisebenzayo abantu bayakhula njalo kepha ingqalasizinda yona iyashoda. Kanti abasola baboshiwe kulindeleke ukuba bavele enkantolo maduze. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisembali 14 Emgungundlovu. Amakhosi akwaZulu aselikhiphe ngembabe lokuthi ke kawahambisani neze nesinqumo sokukhethwa kwebhodi elisha kanye nosihlalo omusha webhodi Elengonyama Trust njengoba ke engazeswanga ngalezi zinguquko. Inkosi yaseMahlayizeni ubhekizwe Biyela uthi ke okubakhathaza kakhulu bengamakhosi ukuthi isilo samabandla kuyisona esengamele ke Elengonyama Trust kasikabi ke nesikhathi esingakanani sihlele esihlalweni nokungadala ke ukuba kube nzima ukusebenza ke nosihlalo webhodi osanda kuqokwa. Inkosi uThanduyise Emzimela naye kongakaza bengxenye yaleli bhodi phambilini. Ngemuva kwamahebezi athi sekunebhodi elisha
kanye nosihlalo omusha weNgonyama Trust, amakhosi akwaZulu asezwakalise ukungenami ngendlela ibhodi kanye nosihlalo abaqokwe ngayo. Inkosi yaseMahlayizeni uBhekizwe Biyela uthi lesi senzo siyishobolo esizweni njengoba bengakaze baziswe ngalezi nguquko bengamakhosi. Siyaqaphelisisa ngokukhathazeka okukhulu izehlo zakamuva ezimayelana nomthetho weNgonyama Trust kanye nokuphathwa kwawo. Sikufundile inhlelweni zabe indaba ukuthi umthetho weNgonyama Trust usunebhodi elisha kanye nosihlalo omusha. Lokhu kuyishwa lezehlakalo ezisanda kwenzeka. Futhi kuyinto eshiya thina makhosi sishaqekile. Ngakho sifisa ukuqondisa lokhu ngokuba sikuqophe phansi ukuthi kakuxhunywa nanganathi. Futhi kasicelwanga ukuba sibe nezwi elizincomo esilibekayo mayelana nalezi zehlo zakamuva. Ngenxa yokuqonda ukuthi amakhosi ayizinsika zombuso wesilo samabandla, isilo sengamele isizwe ngobukhona bethu njengezisebenzi zaso. Ngakho sihlangene lapha namhla ukuba sodingida lezi indaba ezibucayi kanye nokuhlahla indlela eyaphambili. Inkosi uBiyela ibisizwakalisa ukwesabela ukuthi khona babuka bejeqeza umhlaba kaZulu bewubuka ngeso lokugwamanda. Ngakho-ke inkosi ithi kuyayikhathaza ukuthi kuqokwe inkosi engenalo ulwazi ngeNgonyama Trust. Siza ukufisa ukuba sicele undunankulu kaZulu umntwana waphinda ngene ukuba abize imbizo yokuba zizoxoxwa lezi zinto kuzokhulunywa ngazo ukuze kubonakala indlela yaphambili ngoba akukwazi ukusebenzeka kulunge uma kuyikuthi amakhosi abekwe eceleni ezintweni eziwathintayo, abeke eceleni ezintweni ezithinta umhlaba lo awubhekele abantu bakwaZulu. Uma ke sekuba khona usihlalo omusha weNgonyama kuyasikhathaza ngoba kwaNgonyama iyafika esikhundleni. Ayikaqondi ukuthi kwenzekani lapha kweNgonyama Trust, kwenzekani lapha kweNgonyama Transport. Uma kuzofike kube kusho iNgonyama, kube kusho usihlalo, kusho ukuthi ama-officials kufanele dictate ukuthi yini efanele yenzeke, sibe sibhekene nesimo esilikhuni sokuthi uhulumeni ufuna ukuthatha lo mhlaba wakwaZulu ubuyele ngaphansi kwakhe ukuze wabiwe uye. Bawukhumbula bendaba ukuthi sekube namakhomishana amaningana, enye nje ayiholwa owayengumengameli umnumzana uMhlanti owathi nifale iqedwe ngayo indaba yeNgonyama Trust iphele nje ihlakazwe ibhidlizwe, nabanye befaka okwabo nabanye befaka okwabo ngoba lo mhlaba wakwaZulu ulanjelwe unoma ubani. Kanti-ke ngaphambi kokuba kuguqe isithangame sabezindaba besibanjelwe eshowe, inkosi uBiyela ifunde isitatimende esithunyelwe nguNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi, nokulapho ezwakalise khona ukushaqeka ngokusabalala kwezindaba zokuqokwa kwasihlalo webhodi. uShenge uthi kakaze bikele lutho ngalezi nguquko. I've not been notified of any changes as far as that is concerned. Some time ago, I was informed by the Minister of Agriculture, Land Reform and Rural Development, the Honorable Ms. Togoti Diza, that the term of office of the chairperson had expired and an interim chairperson would be appointed. I'm not aware that either the minister nor the department has any powers to appoint a chairperson, which is the prerogative of the king as the sole custodian. Amakhosi aphethe ngelithi lolu daba lisazohlalelwa phansi kulungiswe la konakele khona.
Ezindabeni za1KZNTV kube kumqondisi Myeni ngiseshowe. Uhlaka olumele osomabhizinisi ababethole umsebenzi wokuhlinzeka izikole ngokudla iKZN Service Providers Forum luthi-ke kakubathusa ukubona lolu hlelo olubhekene nezingqinamba njengoba umnyango wezemfundo esifundazweni unqume ukunikeza ithenda yokwenza lo msebenzi inkampani yaseGoli futhi-ke engekho esimeni-ke ngokomsebenzi. Lokhu-ke kuvele kwizithangami nabezindaba ebesibanjwe-ke yilolu hlaka eThekwini ngenhloso-ke yokuphumela obala ngokungatholakali-ke kokudla ezikoleni. Babhodla umlilo abenza umsebenzi wokuhlinzeka abafundi ngokudla ezikoleni. Lokhu kuhlaluka esithangameni nabeyindaba abebenaso ukucacisa ngeinkinga ezibhekene nalolu hlelo. Osihlalo wekomiti labo iKZN Service Providers Forum ugxeka uhulumeni ngathi-ke kungamampunge akusabalalise malungana nalolu hlelo ukuthi-ke izikole eziningi seyisizakele. They have an audacity bezokhuluma nabantu bakwi-province bezothi ukudla kufikile ezikoleni. What food? The rotten food. Ofuna kudliwe ingulube. Ozoneza ingane zethu. Ukuphi ukudla bakhuluma ngakho? Uma kuthiwa kukhulunywa ngokudla, kukhulunywa ngokudla okudecent. Angeke asikhuluma nge-decent meal efuna idliwe ingane. Le engekho esikoleni, leyo decent meal. Lokudla bakhuluma ngakho ongakwazi nanokuthi kunele ingane eziwu-10. Kusukela kuqale ikota yesibili abafundi ezikoleni ezibalelwe ku-5,400 kuso sonke isifundazwe kabazange bakuthola ukudla. Laba bathi-ke okudale inkinga ukunikwa kwenkampani eyodwa ukuba ingamela umsebenzi wokusabalalisa ukudla. Laba abenza lokhu okwabo sekuzoba-ke ukuthutha ukudla kuphela. Bakhala nangenkampani enikwe lo msebenzi abathi-ke kayikufanele lokhu. We are expecting ukuthi kusho ukuthi umuntu awadiwe one capacity financially yena vele yakhe nanokuthi vele ubekade ewenza lo msebenzi at least a minimum of 5 years odlulile, which was part of our requirements. Sekuyasithusa ke ukuthi uma sesenza olwethu uphenyo ngenkampani kuvela ukuthi nango June 2020 ibingena umsebenzi owenzayo ngokwa state sakaSipro. Esithangameni nabeyindaba abomnyango bavezeke ukuthi ukukhuphuka kwamanani okudla nokuqinisekisa-ke ukuthi abafundi bathola ukudla okuseqophelweni eliphezulu ngezinye zezinto eziholele ekutheni bashintshe uhlelo abenza ngalo. And because of the fluctuating food prices, the suppliers themselves found themselves with difficulty when food prices rose, when we as a department did not add any money to their earnings if food prices rose. So we opted to get a service provider who will buy in bulk and who will negotiate prices that are going to remain fixed for the duration of our contract with that service provider. Lolu hlaka luthi-ke luzoya enkantolo. Ey'ndabeni za1KZNTV Kuqothwa eThekwini. Ake sidayise siphinde siqhubeke nezindaba ungayindawo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zezindaba esifolosa ngazo namhlanje. Kubulawe abayishumi Emgungundlovu kanti amakhosi achitha Elengonyama Trust. Baphumele obala ngenkinga yokudla ezikoleni. Amalungu omphakathi asemfongosi enkandla enyakatho nelikaMthaniya akhale ngokungasebenzi ngendlela kwesiteshi samaphoyisa sendawo okusebenza kusona amaphoyisa amabili futhi-ke angenazi izinsiza zokusebenza. Lo mphakathi uphinde waveza ukuthi kumanje uhleli kanzima ngenxa yobugebengu obahlukahlukene okubalwa-ke phakathi kubona nezigameko zokudlwengulwa kwabesifazane. Indawo yasemfongosi senkandla indawo yasemakhaya enezinkole ezintathu zamabanga aphezulu okuyibizimali, ingono, ikolozela esihlonishwayo ngenxa yemiphumela emihle kamatikuletsheni ezihlezi zikhiqiza minyaka yonke. Noma kunjalo abahlali bakule ndawo abathokozile ngenxa yesimo sesiteshi samaphoyisa esingenazo izinsiza kanye namaphoyisa anele.
Siba nenkinga ke sinomphakathi sibe sivese siwumphakathi omkhulu bese singabi nayo ipolice station okuyiyona phela esithi izobhekelela inhlalakahle yabantu nalezi ingane zokuhamba ezikhishwa abazali izofunda la ukuze ihlale kahle. Uveza ukuthi ninenkinga ye-police station. Iqale nini ukuba khona inkinga? Benivele ninayo i-police station noma nibe nayo kwase kwavele kwaphela emehlweni? Sibe nayo i-police station lesimikiyo yasebenza kahle kakhulu inamaphoyisa amaningi inanomphathi obekhona lapha kwahamba kwalokhu kwehla kancane isibalo okugcina njengoba kumanje sekusele iphoyisa elilodwa nalo esingazi ukuthi lingenzani akho ngisho imoto la akho lutho nje isifana nepolice station engenalutho. Unduna wakule ndawo uNtuli uthi usiza baze balithole station samaphoyisa ikhombe njengoba eveze nokuthi sikude kakhulu ngakho kwesinye isikhathi bagcina bengasizakalanga. Siyaxhumana nepolice station ikhombe ngoba uma nje kunesigebengu lana sesenza ukuthize sithinta ikhombe kube yiyo ezosilekelela ayafika ke kodwa bese kusho ukuthi phela ekhombe kukude nomgwaqo lana awumuhle akuhambeki bafika kweinkathi igebengu sezeza baleka asikho izathu esibambeka abashoyo akushoda kwawo nje amaphoyisa ngoba baletha iphoyisa libe linye noma bemabili okubonayo ukuthi kulomphakathi ongaka angeke enze lutho lana nje la simikhona kune clinic la eduzane eke yaze yavalwa ngenxa yobugebengu obenzeka kwahlukunyezwa onesi phakathi kwaphoqa ukuba nabo sebesabela impilo yayo ubukeke ipolice station nale clinic kuncikene kodwa nje ngokuthi ipolice station ngeindonga nje bahlukumezeka sinenkinga enkulu yale police station engabe iyasiza. Ngesikhathi ithimba lihambele kule ndawo lidibane nesigameko sokugqekezwa kwesitolo sendawo okuthe uma lixoxisana nomnikazi waso wakhala ngokuthi kwaphela izinsuku ezine emaphoyisa engakaze afike. Kuzasa kube uLesine ngifice ekseni kuvuli kugqekeziwe la ewindini bangena wathatha imali ngaphakathi ngavuka ngafuma ngifika after lapho ngayo reporta kubaba lo enamba naye enduna yeza yazothatha statement and information ezobhala nje umonakalo yasinyalela ukuthi kufuna ngiwelele police station sekuphakeme ilanga mangiwelele police station umthole umabhalano wakhona police station uMazulu ayabhalise ke bese khala ngendaba network ukuthi ngoba ugesi ungekho akeze ukwazi ukuxhumana namaphoyisa asekhombe kushuthi uzoxhumana nawo ke namhlanje obazafika namhlanje ngoba kumgqibelo nje ekseni afika azoshutha kodwa thotha manje aseshutha nje late ngoba sesiye sathinta yona befuna ama-fingerprint manje ama-fingerprint awasekho ngesimo sokuthi asethatha isikhathi besingeke silale singavalile kusilimaza kakhulu ngoba sinayo indawo kureport so-reporta kuyona ukuthi kufuna uzivula ama-case ufuna ukugibele ngemali yakho yekhombe and manje asinamali yokugibela thothi futhi umoshakalelo uthathele yona leyo mali uzoyithatha apha imali yokugibela utravelele ekubeni isikhungo sepolice station sikhona eseduzane mara sisebenzi abantu sesiphenduke sayindleke sekuyiqashiswa ingane zesikole. Abanye babazali bathi izingane zabo zithola kanzima uma sidinga ukugxiviza okuthize noma ukwenza izincwadi ezifungelwe. Siyacela nje impela ukusizo kumhulumeni ukuthi asisize asixhase ngolokhuzana ngepolice station yaseMfongosi ngoba ayihambi kahle nama veni kuthiwa awekho ngisho kwenzeka umonakalo owenzakalayo kuthiwa kolokhuza iveni alikho. Impela sinenkinga nepolice station yakithi maya ingane zethu ifuna ama-affidavit aziwatholi kuthiwa amaphoyisa awekho ofile mhlambe elinye lihambile liyagula akekho umuntu ovula ipolice station akukho umuntu noma sibika indaba zomphakathi asisizakali sikanye nabantu abangenayo ipolice station. Sinenkinga nje eningabe nje sithi masithi siyazisa khona sithola ukuthi asisizakali.
iy'ngane nje especially mazifuna amafutha kuphuthuma ifika ingane ibuye ihlale ke manje kufanele ekhombe kude ka mase ekhombe sisuka la sigibela ngo100 nemali mase ekhombe la ekuphethe khona ipolice station yilokho impela ungasiphethe kahle sicela uhulumeni angenelele asilungisele. Kulezi izikole ezikule ndawo kunabafundi abasuka kwamanye amadolobha abasuke belangazelela uzothola umatikuletsheni ongcono. Labafundi bexoxa nethimba bathi buningi ubugebengu bokubanjwa kwenkunzi ababhekana nabo bokuphuca komakhalekhukhwini kwabo kodwa kungekho lapha bazobika khona ukuze bavikeleke. Gebengu la imfongo sibiyenzeka and makube sabafonela amaphoyisa asefika nje seyathi isigameko sesabheka shuthi umuntu la asemela igade yena ngoma kuthiwa nje wena usuku sekumele wena uyiphindiselele amaphoyisa sengafikanga mawusuyiphindiselile amaphoyisa ayafika nawe usungaboshwa uthini usubeka isandla esikhundleni sokuthi uza amaphoyisa. Indawo eright sika manje sinayo police station yonke into eright siphethe kahle inkandla ku right nje sancenga nisifunda nje kahle. Emakhona izinto enifisa ukuzenza nenze njani mangabe kumele ne police station? Siba nenkinga enkulu nje ngoba nje mase sisuke nje khona la sihambe nje sekhombe nje lephezulu ngoba nje police station la na iservice akhona nje ayithanda ukuba kahle. Kuyasilimaza kakhulu ngoba uningi ubugebengu okwenzakala lana asikwazi asinayo indlela indawo eseduze lapho singabuya khona ukuthi khona ukhona ubugebengu okwenzakala sekumele siye ekhombe kanti ekhombe kude kabi mathiwa sifonela amaphoyisa manje afika ubugebengu sekudala kuphelile ukwenzeka. Wenyunyana yamaphoyisa ephokho kulesi sifundazwe uthi ziningi izinselelo zokushoda kwezinsiza kusebenza amalunga abo abhekana nazo eindaweni zokusebenza. Uma sibuyela ke ku-issue of ama-resources sine challenge kakhulu ngezinsiza zokusebenza ngoba izivumelwano abanazo with ama-bank iwona agcine senza ukuthi ugcine usuthola kunama veni amaphoyisa amaningi kakhulu ahleli lapha emagaraji engakwazi ukuthi akhandeke ngenxa ye-process mele ukuthi yenziwe ukuze ukwazi ukuthi ukhandele. Sometimes uyahlala nje u3 months ulinda ama-try noma ibhetri lokho okungekho right ukuthi imoto ingahlala ingakwazi ukusebenza because of that ngoba once imoto isehleli lapha inyanga ezintathu kuthunazeka uku-affecteka i-service delivery. Yingakho ke sasisho ukuthi ama-garages nawo ababuyele abe ngaphansi kwama-provinces ukuze akwazi ukumonitheka kahle ngendlela okuyiyona yona ngoba yonke into yamagaraji ibiyenziwa i-head office. Kodwa siyajabula ke njengamanje ukuthi at least sekuyashintsha ke amagaraji asebuyela ngaphansi kwama-provinces azokwazi ukuthi amonitheke ngendlela okuyiyona yona. Unobhala uqhuba ngokuthi kusona isifundazwe KwaZulu-Natal kusakhona nenkinga enkulu yokushoda kwamaphoyisa. Siwuphokho simashile ngonyaka odlule sabheke e-Union Building simashela e-ofisini lika-President uCyril Ramaphosa ngoba bese sikhulumile nama-ministers akhe amaningi kuma-sectors esikuwona kodwa ubona ukuthi konke lokho sikukhulumayo kuyizeleze. Lokho-ke msakazi bese kuba yimbangela yokuthi kuqashwe amaphoyisa awu-10,000 kulonyaka odlule namanje futhi kune-project u-10,000 amaphoyisa ahambayo aya e-college ukwengezela isibalo salamaphoyisa lawa ashodayo ey'teshini zizonke. Kodwa-ke nalamaphoyisa lawa msakazi nawo aseyiconsi nje olwandle ngoba uma ubheka maningi kakhulu amaphoyisa ayekile emsebenzini ziningi izikhala esezivulekile ezazivulekile kodwa ezangazange zigcwaliswe. Ngulomphakathi lithi kumanje kule ndawo njengoba bengabantu besifazane babhekene nenkinga yokungenyelwa endlini badlwengulwe. Uthi kodwa lokho kugcina kubathatha isikhathi ekutheni bakwazi ukuthola usizo ngenxa yesiteshi sekhombe ukuthi sikude. Hayi kusithele ngumthelo omkhulu kakhulu sengcupheni. Umuntu ereshiwe lana kusukume kwamaphoyisa wafiki uze liphelele nje icala noma uthi ulivulile nje akukho kusizakala kukho sidala police station. Sifisa ugovernment asisize asisondezele amaphoyisa asivule ne-police station noma uthi yosatisfy noma uyofuna ne-police station awutholi lutho akukho okutholayo awusizakali ngalutho. Induna yendawo uthi kumanje kunesigameko sakamuva esisanda kwenzeka la kwadlungulwa khona abantu ababili
ongabesifazana amantombazanyana asemancane. Zikhona impela khona lana nje la sikhona macala amabili cisha on kumanje okudlwengulwa kweingane. Zidlwengulwa abantu abaningi beshintshana ngazo. Cishe nje kunamacala amabili akhona emaphoyiseni ekhombe. Okukhomba khona ukuthi ubugebengu bukhona impela ikhombe noma isiza kuyasho ukuthi kude ifika sekonakele. Okay. Njengabaholi bomphakathi ikuphi benifisa nisizakale ngakho? Njengabaholi bomphakathi besifisa ukuthi le police station isebenze ngendlela efanele, ibe namaphoyisa, ibe nezinsizwa zokusebenza ngoba ukuba khona kwamaphoyisa futhi izinsizwa zingekho koba kungasho lutho. Sifuna ibuyele njengasekuqaleni, ibe namaphoyisa, ibe neveni la sizothi masithi nakonakele bakwazi ukusuka basi-attende ngokusheshsha. Ngesikhathi sifika kule ndawo sifice ekhala ibhungezi njengoba ngekho ngisho umsebenzi okanye izimoto zamaphoyisa. Ngokusho kwabaholi bomphakathi baveza ukuthi enye yezindlu ekuyona le ndawo kwakuyihhovisi lomphathi steshi, kodwa kuthe masondela kulona kwabonakala ukuthi phakathi sekuyindawo yokuhlala umuntu njengoba bekade kukhona imbhede. Kanti okunye okuvezwe induna yendawo ukuthi ungabikho kwesango sekwenza nezinkomo zidlele kuyona le ndawo egcina isingcola. Le police station iseduzane nomtholampilo kanti ke nawo ukuwabhekana nesimo esinzima njengoba induna yendawo ikuvezile ukuthi ngaphambilini ike yavalwa ngenxa yobugebengu bebukade sebenzeka kubahlengikazi. Kodwa bokhosibisi ngisemfongo senkandla. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye etolo. Nina benkonjane etukele ezulwini ezinye zitukele emafini siyakubingelela ke siyakwamukela ungaba usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Kubulawe abayishumi Emgungundlovu kanti amakhosi achitha Elengonyama Trust. Baphumele obala ngenkinga yokudla ezikoleni. Ake siphinde siqalazele ingosi ethinte zomnotho. Irandi lakuleli li-18.08 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-22.42 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-19.79 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,986.44 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$81.10 umphongolo. Ake sikubhekele isibikezelo sezulu. Nina bendlovu eyadla umuntu wafafi ayiphinde ibonane futhi ngokuzayo.